Bafowethu, kunesithombe esincane engivisa ngixoxa sona ngenxa sengithintile bafowethu kakhulu emoyeni. Ey'nsukwini nje ey'dlule bafowethu ngike ngadinga i-favour nje encane. Kushuthi ngihlangana nalabantu besifazane laba ngibacelela i-favour le, cause bekuyifever encane impela ebengazi kahle ukuthi banayo futhi bangakwazi ukuthi bayenze. Bengingabe ungisiza, bengingabe futhi beze bevumelane ukuthi cha impela angeke bekwazi ukungisiza. Lukhona futhi usizo ngilibona uhleli khona. Ingithinte kakhulu lento bafowethu ukuthi kwenza kanjani ukuthi uthole ukuthi umuntu unqaba ukusiza into encane kanjena enalo futhi usizo lwayo. Kulungile ngigcine ngibayeka, ngigcine ngihambela nami, ngigcine ngiyele ekhaya. Ngithe uma ngifika ekhaya ngiyixoxa nomzala lento le, ngithi yazi mzala, ngithukile indlela okwenzeke ngayo. Ngike ngacela usizo kubantu besifazane, usizo oluncane futhi abanalo, kodwa banqaba impela nje ukungisiza. Usethi umzala wami, abantu besifazane kudaliwe ukuthi bengafuni ukusizana, abasizani nje sidalo. Umuntu wesifazane ngakushiya izulu lina, kunethwe imvula, uma ukuthi uhamba ngemoto, ekushiye nje impela. Uthi kodwa uma kuwukuthi abantu besilisa abahamba imoto noma umuntu wesilisa ohamba imoto, ngendlela akujaha ngayo ukuthi emsize umuntu wesifazane, kodwa umuntu wesifazane ngeke amsize. Ngisho ngathiwa, ngisho ningase esitolo uthole ukuthi mhlampe ushodelwa ishumo nomuntu wesilisa, mukathi uyacela umuntu wesifazane uyokuncisha nje enalo, yabo, ngoba indlela abadalwe ngayo ukuthi nje bengasizani nje nhlobo. Uzokwazi nje umzala yena uma ehamba imoto akammeli umuntu wesifazane, akalukuthi, ngoba uyazi ukuthi yena ngeke aze ammele yena. So ngiyayibuka lento bafowethu, ngibuke indlela ekuye kwenza ngayo ikakhulukazi nje amajita ayathanda, angazi uma ngizothi ukunetheza noma ukuy'ncengelana. Uthole ukuthi uma kuwukuthi khona umuntu wesifazane la azokubanga ukumsiza, yabo. Omunye uthole ukuthi uze ufuna ukucisha amaphoyinti ngani, yabo, lokhu eyenza ngathi manje ucupha isisoka, wenza isisoka, unempatho, angithi uyabona. Kodwa iqiniso lodwa bafowethu ukuthi umuntu wesifazane ngeke aze akusize, ngisho angafica usenkingeni kanjani, enalo futhi usizo lukhona, yabo. Abantu besifazane bazi ukuthi yibo kuphela kufanele besizwe, yabo, bazi ukuthi kufanele bemukele kuphela, hhayi ukuthi bekhiphe. Ngoba ngisho ngingathandana nomuntu wesifazane, okunake uma ngisathandana, umuntu wesifazane ngingathandana ngisho 10 years, kodwa uthole ukuthi akaze nidle ngisho usikwidi wesihlanu ophuma nje ephaketheni lakhe noma uthengwe imali yakhe. Konke enisuke nikusebenzisa kusuke kuphuma ephaketheni lakho. So ingithintile mina lento bafowethu, ngoba ngiye ngithi mina-ke thina majida nathi kusafanele siyiyeke lento le. Angani noma ngizothi ukuba weak noma ubanjani, lento yokuthanda ukuy'ncengela nathi kwesinye isikhathi kuyafuneka nje bafowethu ke sibhampe, yabo. Uthole sengathi nje awumsizi umuntu wesifazane nje, yabo. Lukhona impela usizo, ukungamsizi nje, yabo, ukwenze lento nabo abasuke beyenza, yabo. Cause lento le yokuthi thina ngaso sonke isikhathi siyabangisana ukusiza umuntu wesifazane, siyagijima kufanele kusizwe yena, kodwa uma kufanele kube yibona abasisizayo noma abakhipha usizo, ngeke zenze leyo nto leyo, futhi iyokuyeka ngamabomu likhona usizo.